Sanibona. Yabona mangithi le mali yeyibhokwe ayikhethi bala lamuntu. Inenduku kithi sonke nje esibhayizelayo. Yabona imali yeyibhokwe mina we understanda kwami kuhambe nami kwekhona kuphela khona ngoba even umuntu kuwumuntu wefamily yabo yabanikazi bemali yeyibhokwe nayo yayithola induku uma ibhayizela khona. Mana ke ngixoxela ithi okusho ukuthi ngithathwe ngibizwe yibhunu la ngapha eAmsterdam lamaplaza ngapha eAmsterdam enhla le kude lapha namhlanje ngesikhona kodwa ke kaya ngapha eMpumalanga leli bhunu lithi hayi kunamaromkani akhona lapha eplazini imali yobaba mkhulu so ufisa ukuthi ngizoyibona bese sithola umuntu ozoyikhipha le mali. Ayi ngithi ngoba ibhunu awuthi ngihambe ngiye khona uyabo hayi ngisuke ke bengisedumbeke ekhaya ngisuke ekhaya ngishaya imoto ke ngibheke khona le Amsterdam cha ngihambe ngelocation yakhe lo mfo ngihambe ngelocation yakhe lo mfo ngize ngifike lapha eplazini lakhe i right nje insizwa le ihlala nezingane la nifuyile uyabo iyatshala ayi ethi lo mjita lo no naye ungiyalelwe umuntu osebenza khona kuyena futhi obuka ama video ukuthi ngiyayazi indaba yale mali kanti yena unayo yabo akangitshela ukuthi sebake baya koyizama yabahlula athi umlungu lithi leli ibhunu hayi so nalo lifuna ukuzama ukubona ukuthi ngeke nilikwazi ukuthi sithole umuntu eyikhiphe le mali uyabona ngoba phela imali le and naye kuzohamba kushaya isikhathi ukuthi mhlambe lidayisa iplazi or kwenza kanjani so ufuna ukuthi konke ukuthi kwenzeka nje kodwa le mali useyikhiphile iyo baba mkhulu bakhe. Hayi ke nami ke ngokuthanda imali ngithi cha bhunela imhlopho nandlebe ekhanyilanga ayikinkinga ke singanikela khona sihambe siyoyibona le mali. Hayi singene kwi-jeep yomlungu la hayi ke siguduze isemini yabona ekhatha sekuseni la ko 11:30 ilanga seliyashisa vele sicela ko 12 emini ngihamba na lenkunzi le bese isimase siqhamukela nje endaweni ethe iba yiqele bese likhomba umgede ukhomba unje ngalapha yabo fika uwele ukuyibridge anyana nje la uwelele ngaphesheya. Yazi kwenzeka isimanga cha uthi uma ngikhombisa wathi na yabo lela tshelela itshe nje ubona ukuthi lakhiwa kahle laqoshwa nje kahle baqopha kahle itshe nje ngathi lufokhonyanyana kodwa bese kuba nomgedala la ngaphansi. Hayi ngisho ngithi hayi cha ngizoke ngibone namhlanje ngithenjwa nabo ilunga bamhlophe manje ngale mali hey uthe nje qeda ukungikhombisa sekumele siyowela kuyibridge nyana lokho kuwela lo mfudlanyana omncane okhuphukela khona lapha kwavele yazi kwavele kwenzeka isimanga kwavele kwashintsha kwamnyama kwavele kwashintsha nje kwaqala ngazathi yabo makuzoduma izulu ngathi kunamafa amnyama yabo ngathi lifiphabela kwaba njalo kuthe kusuka kwakuhlwa nje impela kwahlo kwaba sebusuku ngamuzwe ethi wathi ayi not again ebakithi not again in manje bathi makwenzeka leyo nto wathi nje ayi not again kamele kabona ukuthi ikhona inkinga. Lalela
Uma sithi sehlele kuleli bridge sekhanyisile, uma sithi sehlele kuleli bridge naka amakarishi. Yabo amakarishi ingqola lezamahashi. Naka amakarishi kade engekho. Sekukhona namahashi la kune roadblock. Kuna roadblock la yasetshenzwa amaphoyisa la qala insatsa lezamabhunu. Hey, sesiqhamukela kubona nje babeyimisa imoto lalifika limbaphathe emahlombe lithi lumise emnyango bakhuluma isibhunu angisazi. Bakhuluma isibhunu bephikisana. Ngithe ngibona sasimtakula simrhutula komlenze. Ngabona ukuthi ayihonakele ibhunu lirhutule elinye. Babeyirhutula ngomlenze impela babeyifanela kwikarishi. Babebuya bese kumine. Angazi zingaki impama ezangidlayo. Manje ayikho into kuzoyiphendula. Ikhuluma isibhunu le ndoda akusazi isibhunu nakancane angisazi isibhunu. Hey impama yakhihle impama. Ngaze ngehla kwijipu ngehla kwijipu. Ngobuyela emva ngenyawo la siqhamuka khona ayikhona. Ewashawa umuntu kalelo langa. Ngashawa ngaze ngahlala phansi. Uyabona ngahlala phansi ngathi manje yabona kwethe kokwethakalayo. Tekusuka kwakusa makusa ayisakhali makarishi. Nansi imoto imini lokhu idumile lesihamba ngayo. Uma ngehlele emotweni lapha ngisondela uhlele emanzini lo mlungu umpunga ngathi ushawa ngofla uhlele emanzini ubhekele. Angithi ufile. Mangisondela ke ngimthinta le mahlombe uyavuka uyathalaza shothi ulela ukabi. Ugcine kwikarishi. Ngithi mina wena what happened? I tell you no, my brother, I'm sorry. It's for the second time coming to this place and I don't think I'll ever come back here again. Yayinga sekulala insini. Ngihlakade lapha ngishayiwe. Yey ngafika ekhaya bafana bakithi ngebengalala umthoko. Angakhuluma nokukhuluma ngangadla nokudla. Bangibuza ukuthi uphuma ngincolile. Ngizake uphendule umuntu. So nje imali eyipokwe. Hayi imali eyipokwe bafana ihlala hey. Hayi dlala imali eyipokwe ngoba nikholwa. Uzani seyikhipha.